Hayi mina ngikho comfortable ngalento. Maxwell. Uze kumina wena wathi ufuna ukufunda ukushela. Ngiyakunika manje ithuba lokuthi ufunde. Uyanqaba futhi? Okay. Sawubona Ntombi. Unjani? Ngiyaphila Maxwell unjani? Hayi ngiyaphila. Oh mina igama lami nguMaxwell. Ngabe usisuba igama lakhe. Uthe ufika la ungibiza ngegama. Manje futhi usungibuza ukuthi ngubani? Kahle vele wena indaba ungakwazi ukushela umdala kangaka. Kusay script lesi noma uso personal. Buti yangimembezela yazi. Mama sorry khona kancane sis. Sorry. Suka. Sawubona siphalaphala. Nkosazana emhlophe okuyihlabathi solwandle. Uyazi umfowethu la uyangitshela ngawe. Uthi akakuthanda ukubhubha kalani nasebusuku ecalangana nawe. Mina ngithanda wena. Ah. Nabel. Yazi nami. Lalela. Sacela ungilandele siye ngapha. Hawu. Kwenzakalani manje? Hawu. Bavala isicapha labantu. Badlala ingoma ke manje. Hey, kusayi script noma mhlambe kwenziwa mina imbamba la. Siyawa manje. Wrestling. Siyawa manje. Rey Mysterio, Big Batista, John Cena, you can't see me. Siyawa manje. Oh, siyawa manje. Yini oyifundile? Ufundeni? Ha? Nami into engifundile ukuthi la ekhaya ningithatha kancane. Na Maxwell. Into bekufanele uyifunde wena ukuthi kubalekile ukuyithemba. Ngiyeke makhuzwayo mina ngikuyithemba. Inkomfa ibalekile wena man. Dlamini, kulula bethu ukuyithemba umakhuzwa umfazi wakho. Sanibona kaDlamini. Uyihe uMatyati. Dlamini bengisacela ukukhuluma nawe kuphela. Oh. Kahle wena into oyizele la ukuthi uzongixoxa emzini yabantu. Okay, it's fine. Lungile ngizodlala amakhadi nomakhuzwayo. Makhuzwayo. Hayi. Ngamvusi. Ulele. Umshaye walala. She kunzi yompela. Dlamini ukhulelwe. Hawu, congratulate mnganami. Congratulate. Dlamini mana wathi ifingana kuyona yami. Oh. Hey. Ngicabanga le. Yo. Unesho ukuthi ukhulelwe? Angazi. But benginokubuyisa ekseni these days. And senginokuthanda ama smells are weird nje. Njenge smell sa petrol. Yo. Nina ama cravings abizayo bo. So uthini yena uMahewu? Wait. Ekamahewu lengane noma yama benefits? Mina noMahewu sesibe ndawonye for 2 months and a half. And then uma benefits
I mean, uDumsane. Sagcina na 3 months and a half ago. But ke ona 33. Akusiyona teenage pregnancy, so uzaba right. Unless uMaheo teenage. Because phela kusayiyona teenage pregnancy if kuwukuthi umfana teenage. Yeah, all right. Maheo akasiyona teenage. Hey, ayikho teenage yomanjiyana. Ngabe kulenkoqoba ye teenage. Hayibo, hlelo. Serious lento. Okay. Number 1. Before sazi senze njani, sidinga ishow yokuthi ukhulelwe yini na. Yini enye ekwenza uzibone ngathi ukhulelwe? Kuningi nje. Ngisuke from ukudla 6 lies to 10 plus amabele amaqinile. Yindaba manje? Wabekela ngwazi. Ngiyakuzwa Maheo. Kodwa ke mina ngithi enzani i-pregnancy test. Nibe neshow ukuthi ngabe ukhulelwe yini na. Okay. Asike sithi ukhulelweke. Ngizokwazi ngani ukuthi ingane yami? Wow. Phela uzokwenza DNA uboneke. Basi Dlamini, ngiyacabanga ukuthi i-pregnancy test ngizoze ngikwazi ukuyenza after 9 months. Ngiyacabanga zonke izinto engizobe sengimenzele zona. Ngingalali ebusuku, ngithengana nama-wings aka-Chicken Licken. Chicken Licken unwani manje? Chicken Licken ungenani kulento? Awazi ukuthi abantu abakhulelwe bathandiswa ama-wings ebusuku. Awazi uyibone leyo advert. But that's not the point. I-point lami lithi ngizokwenza njani uma ngithola ukuthi ingane akusiyona yami. Elinye point lithi uzokwenza njani umtholakala ukuthi ingane yeyakho. Lungile Dlamini, ngisahamba. Manje uyaphi manje? Ngisafuna ukuba ngedwa, ngicabange. Oh, okay. Ngiyabonga. Akuzwa. Wathi wanikini ikhanda. Yini kwenze njani? Mana makhuza ungangitshela ukuthi ubusilalele ngathi sikhuluma noMaheo. Hayibo cha baba, benganilalele mina ngithi ngoba nakho ngiqhuzukile. Makhuza uliyabandla leliti. Makhuza yindaba leliti elibandla. Makhuza umthetho wakho ngathi wena uyohlukana nini indaba zabantu? Makhuza ungathini ngokusilalela masixoxa samadoda? Ithi baba ngiyokwenzela elinye itiye. Hey ungqona nomfazi oyimpempe. Hey mina ngino radio gogo. Oh, Maheo, where are you going? Nairobi, Kenya, Audio Experience Africa 2026. For Odu? Obviously, it's in the name Audio Experience Africa 2026, Bugs.
You know you might come back with more than just old knowledge. What do you mean? You'll never know who you might meet there. Wait. That's actually true. What if I meet an investor? I've got good ideas. Good ideas. What if I meet my future co-founder? Someone who says, Mahel, your idea is brilliant. Instead of Mahel, are you sure about this? And hold on. There'll be companies from all over. Local companies, regional companies, global companies. What if somebody says, Mahel, here's a job opportunity. I'll try to act calm. But inside, I'll be doing backflips. And what about content creators, freelancers, accountants, professionals? You could meet your next client, your next project, your next gig. You could literally walk into a conversation and come out with work. Now, that's networking. And the students, imagine being a student and finding real companies that are looking for talent. Not your uncle promising to give you a call back in 2022. Real opportunities. And even if none of that happens, imagine seeing what other people in your industry are doing. The ideas, the businesses, the innovations. Sometimes one conversation can change everything. Sometimes one idea can save years of mistakes. Hold on. What if everybody else is there? The entrepreneurs, the business owners, the developers, the investors, the people creating opportunities. The more I think about it, Odoo Experience Africa isn't just about Odoo. It's about opportunities. Some people will live with ideas, some people will live with business cards, some people will live with actual opportunities. Your next client, your next employee, your next employer, your next co-founder, your next investor, or the inspiration that helps you build something amazing. Click the link in the description, get your tickets, secure your spots, and join us in Kenya, Nairobi, Odoo Experience Africa 2026. Because the opportunities you're looking for could be looking for you too. Wasubuka mina manje, kanti mina yini opportunity. Hayi ntombi. Lutho ama-pregnancy test anginawo. Nakulesi esinye isitolo sami hayi angisawadayisi nakhona. Lento ngangiyidayisa kudala ngezikhathi ze-COVID-19. Oh, okay. Ngiyabonga. Yazi angazi why abantu babewathenga kangaka ngalezi zikhathi ze-COVID-19 because it's not like i-COVID-19 yayimithisana and stuff. Oh, okay. Akukho la wazi khona engingawathola khona. Hayi lutho akukho. Okay. Oh, I get why abantu babewathenga kangaka ama-pregnancy test ngezikhathi ze-COVID-19. Okay. Hayibo. Why you Emma ehambe funa ama-pregnancy test? Hayibo. Hey, Maxwell. Hey. I think uEmma ukhulelwe. Kade ezofuna ama-pregnancy test la manje. Okay. Hawu. Kanjalo nje? Awuzufuna sixoxe mayelana ngalento? Hey, weBucks mfethu. Ngineyinkinga eziningi kabi mina. Hawu. Yini bhuti? Ugossip girl omnyama kanje. Nawu umnyama nje bhuti. Uthini njani manje? Hayi, uqinisele ngimnyama. And wena udark. Dark and what? Udark and lovely. Yes.
uready manje nakusebenziswa ngami. Okay? Intombazane ezoqhamuka la. Uhlala phe kwayo. Okay. Dlamini, bengisacela ukupractice lo yaline lo wokuncoma. Hayi, phe kwayo. Ubuhle bakho benza inhliziyo yami ishintshe ukubhakuza. Hawu, umuhle siphala pha. Hayi. Musukisho into ubhenga kumina. Umuntu oqhamuka la uzozenzani? Uready kodwa, uready. Mana, Dlamini, wathi ugqokisa umuntu osebenzayo namhlanje. Angithi izolo sinomakhuzwayo sidlale ngathi siyashelana sagcina siphoseke endlini namhlanje siplan ukuthi uzoqhunyelwa amapipe amanzi mina ngibe uplumber angifonele ngizowalungisa. Aw. Hayi. Kuhleke uxaya kwami makunabantu okubasizile. Yeah. Kanti nawe kusolunga fana nami. Uma uzokwenza njani namhlanje maqhamuka intombazane? Ha mangizosithemba. Uma uzokwenza njani? Mangizosithemba Dlamini. Yabona nje uqhamuka la Dlamini ngiyamngena. Number 1. Sanibona. Yebo ntombi. Enja. Ama-pregnancy test awatholakala ey'tolo zala endaweni. So, I guess kuzomele ngiye emall. Ya, mhlambe. If ukhulelwe kuzokwenzakalani? Angazi. Imaki, kuzokwenzakalani kanjani? If ukhulelwe kuzobe kabani ingane? Mahewu, kanti mina ngithandana nobani? Uyazi waye ngokubuza lo mbuzo? Angazi Mahewu, angazi. Ngitshela. Uthange kungena imessage from ex yakho ithi ifuna nilale. So umbuzo wakhe ngoku-understand. Mina noDumsani sagcina na 3 months ago. 3 Mahewu. Wow. Shuthi kuzodepend ukuthi una how many months pregnant. Uyayiphika nilengane? No, but awuyifake ecathulweni zami. No, angifuni ukuyifaka ecathulweni zakho. Angifuni. Izimfihlo othandweni ziyalubulala uthando ngoba ngokwesisho sesizulu akukho kufihliwe okungeyokuvela. Izimfihlo othandweni. Uyanginyanyisa. Uyanginyanyisa. Yabona wena, awuhlukile nomuntu okubangela isicefu unyaka wonke lokuthi ngifaka emsebenzini, umfaka emsebenzini, afike emsebenzini athoma manager wabiza ngamadidi. Uncese Dlamini mfethu. Dlamini mfethu, mina nohlelo mfethu sine history mfethu. Kodwa mhlawumbe weqinisile mfethu uBucks. Ngcono ngivele ngifocus ezintweni ezibalekile empilweni. Ngikhohlwe nje indaba ezintombi. Bhatat. Hello mom. Oh. Hello, uDlamini lo indoda ekhanda amapayipi singakunceda? Yes. Ngiavailable. Oh, inephepha lidinga ugqitshwa. Ngiyeza. Lalela, sengithole iclient elidinga ngiyoliplambela. Ube right. Hey Max. Sure, hello.
uthanda umuntu osuke ukwenye inkinga ngoba kwanjabulo yakho isuke kwezinye izandla kumnandi ukuthandwa futhi kumnandi ukuthanda